Alright, ake kubuyelela kufunyana khona ezobuciko media. Namhlanje ngithe ake ngibambe abaxhasi. Ngibambe abantu okuyibona abaphethela umsebenzi. Sawubona bhuti. Yebo sanibona ninjani? Siyaphila ninjani? Sikhona mfethu. Namhlanje mfethu sila eJude. Siyanibona ni uMTN besikhona eAlbert Park, sanibona ni uMTN. Kahle kahle uMTN uyini kanti kulomcimbi? MTN inkampani edume kakhulu noma eyaziwayo ngenkampani provider nge-network, service provider i-network. Kodwa-ke asigcini lapho ukuthi siprovide i-network kuphela noma ukuthi senze imali ngabantu, kodwa futhi siyinkampani enakekelayo efuna ukunikeza back to emphakathini. Lana sikhona njengabanye abaxhasi bomcimbi wamachiwelele engewona kuphela umcimbi esiwuxhasayo as MTN. Yonke into enento ihlangene nezinto zamasiko ebese MTN masibizwa siyasabela because siyafisa ukubona kuthuthuka amasiko. Njengamanje silana ngoba sabanye babaxhasi bomcimbi omachiwelele. uMTN uza noxhaso futhi uza nezinto ezinhle. Ufike uphe nabantu izipho. Kungani niphinde niphisane ngezipho phela senixhasile? Okay, kulo mcimbi lo okhona lo wamachiwelele umcimbi ofocus kakhulu kwintsha noma kwi-youth. As MTN sinohlelo lobizwa ngo-MTN Pulse, okuyi-program ye-youth eyenza ukuthi youth ikwazi ukuthi ingayithengela i-airtime ngamanani aphansi. Kunama-programs akhona kwi-MTN Pulse asizayo ukufundisa noma ukufunda kubantu abafundayo abasebasha ababetween iminyaka ewu-18 siyakwazi ukuthi sigcine sofinyelela lapha kuminyaka ewu-35. Inhloso yokuthi sibe la umcimbi lo wamachiwelele siwubona ukhuluma kakhulu ne-audience noma ne-target market yethu yaka-Pulse ekuyiyona esinayo noma ekuyiyona esifisa ukuthi bonke abantu abayi-youth base-South Africa bafinyelele ekuthenini bakwazi ukuthi babe nawo MTN Pulse. Njengoba sila because of i-youth, sila because of sithanda i-culture, sila because sithanda ukuthi sithuthukise amasiko nokusebenzisana nayo yonke into esizayo ukuthuthukisa isiko lomuntu ompisholo. Mana-ke bhuti ukhuluma ngo-MTN Pulse. Ugogo sekhaya usefika ingane yakhe yeCoffee TV usezwa lo MTN Pulse. Mangathi uchaza uMTN Pulse, ubani Pulse noma Pulse? Phela khona lo ama-Pulse yabona. Manje ngifuna uchaze kahle. Mangathi uchazela umuntu onga-understand ukuthi yini uMTN Pulse. Usho ukuthini kuyini thina sifune ekuthiwa MTN everywhere you go. MTN bani manje senithi MTN bani yachaza MTN everywhere you go usakhona islogan lesi kuyisona esimboza yonke into. Then bese kuba namakamelo amanye abhekelele nokuthi imarket ethile noma i-audience ethile yini eyidingayo. MTN Pulse igama le-program sisayibambele ku-MTN everywhere you go, but MTN Pulse igama le-program e-caterishwa for i-youth noma eyabantu abasha. Ukwenza isibonelo nje ukuthi mengabe uzohamba ufuna ukuthenga idatha u-10 gig or 5+5 ungawusebenzisa u-5 emini no-5 ebusuku othatha u-30 days. Uma ungabe uyi-youth kulolu hlelo le-MTN Pulse uyakwazi ukuthi ungalithola lelo datha ngemali engango-50 rand kuphela lihlale u-30 days. Kodwa for umuntu okhulile oneminyaka ewu-35 ishona le phezulu mengabe ethenga lelo datha lelo angalithola naye, kodwa ngeke aze alithole ngale price elingana ne-price ebelingatholwa ngayo umuntu onale minyaka ewu-18 kuya ku-35 okuhlelo le-MTN Pulse. Akuyona kuphela leyo, akhona nama-social bundles akhona atholakala kulona kulolu hlelo lethu laka-Pulse. Ukujoyina lolu hlelo lolu ukuze umuntu angenele kulona udinga nje ukuthi ushaye *411# efonini yakho, ushaye OK, uzokunikeza i-option lapha yokuthi join Pulse. Ungene ku-Pulse then ufake ama-details akho, i-ID number yakho, then emva kwalokho-ke konke umshubo kuze kuse idatha untararantara. Kusho ukuthi idatha elingaphelile uma usulifakile umuntu omusha. Uma usulifakile umuntu omusha ngo-50 rand wakho kuze kuyophela inyanga, uphinde ufake futhi kuphinde kuyophela inyanga. Manje njengoba lezi ingane ezilala zodwa nje zibuye ziguglishe. Yes, inhloso mfana ibona ukuthi bakwazi ukuthi abantwana bakwazi ukufunda, bangabi khona umuntu ongakwazi ukwenza i-assignment, engabi khona umuntu ongakwazi ukungena kwi-internet kunento yesikole noma umsebenzi wesikole afuna ukwenza ngenxa yokuthi akanalo idatha. U-MTN ubhekele lo hlangothi ukuthi abantu abafunde, abantu ababe ne-access ye-internet, abafuna uku-applya ba-applyele imisebenzi, aba-applye, abafuna ukusubmit ama-assignment, aba-submit ama-assignment besebenzisa idatha le-MTN Pulse. Ngomhla ka-23 niyathembisa ukuthi nizobe nikhona, nisiphathela amafoni noma nizobe nisiphathele airtime ngale yalanga? Wethu
njengoba sikhona ekuqalile ama-activation wonke ama-activation akhona kade sise-UniZulu kade sise-Albert Park izolo besise-Durban Westville campus namhlanje sila e-UKZN e-Edu College kusasa sise-Howard College ngomgqibelo sizobe sise-PMB sikhona yonke indawo ngolesihlanu lwekheni mhla ka-22 siyobe sikhona so-MTN sine-area esiyi-catering for i-youth ezobe ikhona kwicamp yamachikwelele sizobajabulisa sizobachajisa amafoni sizobanikeza ikhofi ukuthi abafudumale ngalelanga le-camp lishaye ilanga le-event le-right ngelanga le-event sizobe sine-area ebizwa ngokuthi MTN Pulse area la khona sizobe sibajabulisa khona sibachajisa amafoni sibapha ama-snacks sibapha iy'fundo about MTN Pulse sikhona nje su-MTN sigcwele sigalelekile iyoziyovalwa i-event sikhona sihamba nawo amajiwelelo asisho kanye-ke islogan sakwa MTN everywhere you go bye bye mfowethu uhambisane kahle sabheke Friday kwelakithi bye